Ninawo amasonto futhi ningabathakathi. Hayi mina Amasonto nje okuthakathi. awekho. Mhlawumbe mina ngedwa nginalo. Oh unalo wena. Angwazi emhlabeni amasonto obuthakathi. Wena unalo lobuthakathi. Mina nginalo isonto lobuthakathi. Ayo uvumelele ukukhuluma ngalo. Singakhuluma. Ngicela ungichazele kabanzi. Isonto lobuthakathi mina ila ngisuke khona ngingabizi Jesu Kristu khona. Engisuke ngibiza ingilozi engcolile ngisebenza ngayo. Uma umjakajaka. Uyayibona? Ngiyobiza izithixo zami engikholelwa kuzo. Ngiguqe phansi showcase abageji ngoba balinde mina hayi omunye umuntu yimi okwazi ukukhuluma nabo baphakelwa yimi bafidwa yimi So akekho elami lesonto yimini engazi ukuthi ngiyanini kulo ngiyothandaza noma ngiyanini ngiyodumisa kulo kudunyiswa kanjani khona. So limfihlo kwelelo sonto elami ukuze nami ngibe nalamandla kakhulu ukuthi mangenza izinto kubantu zenzeke. Alina abantu abeza kulo nje uyelakho nalabantu bakho. Kuya ngedlozi lakho ngalelo langa ukuthi liyovuma yini. Unedlozi elihle ukhona umuntu ogcina nje Nkosi yami umlaphi bese uba airstrike umlapheni. Makubhadale kahle nje umuntu udideka ikhanda ugcina usumisa lapha usumkhombisa ukuthi hamba la kuvutisa ukuthi ubala yonke into eyifisayo lezi ezingenzeki ukuthi azenzeki salusuyibala lapha bese ulinda insuku ezingaka esontweni lokumnyama.